chapter 6. Ngizofunda nje uverse 1 kuphela. Bese siyathandaza kanye nawe mlaleli lapha ekhaya. Usimo obhekene naso namhlanje. Angikunike isiqinisekiso ukuthi uNkulunkulu ukhona. And you are coming out of your situation. Noma ngathi isimo sinjani. As long uNkulunkulu esekhona, yazi ukuthi impendulo ikhona. As long uNkulunkulu esahleli esihlalweni sakho sobukhosi, yazi ukuthi yonke into iphoqelekile ukuthi ayenzeke. Ake ngifunde izwi likaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli la kwincwadi kaIsaya chapter 6 verse 1. Lithi lifundeka kanje. Ngomnyaka wokufa kwenkosi uUziya, ngabona uJehova ehlezi esihlalweni sakhe sobukhosi esiphezulu nesiphakemeyo. Umsila wengubo yakhe ugcwalisa ithempeli. Ake sithandaze mlaleli ekseni before siyezwe likaNkulunkulu egameni lika Jesu Christ waseNazaretha. Father God, ngegama lika Jesu Christ waseNazaretha, siyalibonga izwi lakho ekseni. Leli lizwi liziwa ubumnyama. Ubumnyama bubaleke. Ekuseni siyabonga ukuthi zonke izinto ezikhona zadalwa ngalo. Konke kwadalelwa kuwe. Kwadalwa ngawe. Kwadalelwa wena. Siphilise ngale ekseni uNkulunkulu wethu ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thank you Lord. Amen. Hallelujah. Ake sikhulume ngalamazwi ekseni. Ngicela ukuthi nginikeze ibackground emfushane ngalamazwi esikhuluma ngawo. La sikhuluma ngenkosi uUziya. Lithi iBhayibheli lenkosi yake yaphatha ngesikhathi sayo. And lithi iBhayibheli lenkosi yaphatha ngalendlela ukuthi uNkulunkulu wayeyibusisile. And lenkosi yayinakho konke. And lenkosi lithi iBhayibheli yayicebile kakhulu. Uma ufunda iBhayibheli licela ukuthi lenkosi yayithanda kakhulu umhlabathi. Kwakuyinkosi eyayithanda into ehlanza umhlabathi, lokho wayenza ukuthi yonke into ayiphatha ngezandla zayo uNkulunkulu ayibusise. Lenkosi yayihamba noNkulunkulu, yonke into ayenza yayiphumelela. Yayinabantu ababeseva ngaphansi kwayo, uNkulunkulu eyigcobe ngendlela emangalisayo lenkosi. Kodwa uma ufunda iBhayibheli uyathola ukuthi lenkosi yafa kabuhlungu. Yini eyabulala lenkosi? Uma ufunda iBhayibheli lithi lenkosi yangena endlini kaNkulunkulu yafuna ukuyoshisa impepho, kanti ukushisa impepho kwangesiyo kwayo. Uma ufunda iBhayibheli liyasitshela ukuthi ukushisa impepho lokhu kwakumiselwe abapristi babekwazi ukuthi bame phambi kaNkulunkulu banxuse ngenxa yesizwe. Kwatholakala ukuthi inkosi ayisayazi indawo yayo, yafuna ukuyongena endaweni engesiyone yayo. Oh hallelujah. Ake sikhulume namhlanje ekseni. Ngifuna ukukhuluma nabantu namhlanje abafuna ukubona ubuso benkosi. Kukhona izinto okumele zenzeke empilweni yakho ukuze ukwazi ukubona ubuso benkosi. Lithi iBhayibheli sithola uIsaya esethi ngomnyaka wokufa kwenkosi uUziya, ngayibona inkosi uJehova ihleli esihlalweni sayo sobukhosi. And ke as understand ukuthi bekwenzakaleni aze abe caught up in vision, abone inkosi ihleli esihlalweni sayo sobukhosi. Sengishile ibackground ukuthi qale kwenzakalani. And lenkosi mufunda iBhayibheli ukuthi wayafa kabuhlungu, yafa ngochoko. Ngoba yaya endlini kaNkulunkulu yayokwenza into engabizelwanga yona. Ngoba kuyenzeka umuntu
aphambanisa ugcobo athebisele kwenye into end up efuna ukwenza enye into angabizelanga kuyo, ngoba uNkulunkulu mebiza umuntu ilona lo umuntu akahambe ngobizo lwakhe, ngoba uma ungahambi ngobizo lwakho utholakala wenza into ongayibizelwanga, uhambe nabantu abangalunganga, uconvince abantu bakwenzisa izinto ongafanga beyazenza ngenxa ukuthi uhlangene nabantu bakutshela into ongesiyona. Oh hallelujah. Ngiyacabanga ukuthi uZiya wazibona ukuthi uyinkosi, wazibona ukuthi nakho konke, wayesecabanga ukuthi ngoba unakho konke esengangena endaweni engesiyona yakhe afuna ukuyolawula, noma uNkulunkulu angakugcoba, noma uNkulunkulu angakuphakamisa, noma uNkulunkulu angenza empilweni yakho, kodwa uzungayishiya indawo yakho obizelwe kuyo, uzungangena endaweni engesiyona yakho, ngoba wazwangena kwinto ongabizelanga kuyo kukhona izinto ezonakalayo. Mufunda iBhayibheli, uma umuntu ebenochoko, isifo sochoko isifo esasisatshwa ngendlela emangalisayo. Wawuthi uma unochoko uthathwe ubeke separate, ungahlangani nabantu, noma uzonikeza ukudla uyaphonselwa. Akekho umuntu ofuna ukuthi asondele eduze kwakhe ngenxa ukuthi kuyazi ukuthi uchoko liyathelelana. Kutholakala inkosi uZiya esenochoko, ngoba bamkhuza abapriest bathi ungangeni ethempelini likaNkulunkulu, ngoba akusiyona indawo yakho le ofuna ukungena kuyo. Kwadla ukuthi uzibona esemandleni, ngoba kwesinye isikhathi kuba inkinga ukuzibona usemandleni kani kugcobo onikeziwe awuyona indawo ofaka ungena kuyo leyo, ungena endaweni ongabizelanga kuyo. Basopa sizothi namhlanje ngomnyaka wokufa kwenkosi uZiya, ngayibona inkosi isehlalweni sayo sobukhosi, umsila wengubo yayo ugcwalisa ithempeli. Ake ngikhulume nawe mlaleli ekhaya, isiphi isimo odlula kuso njengamanje, yipi into obhekene nayo njengamanje? Ngizothi namhlanje sifuna abantu abazobona inkosi. Izwe lakithi liyanyakaza, isikhathi esikuso njengamanje sibuza sithi where is your God? Sishumayelile namanje kuyashunyayela, wonke umhlaba kuyashunyayela, bonke abantu bafuna into abayifunayo, kodwa isikhathi esikuso njengamanje siyabuza wonke umuntu, noma ikuphi la uhleli khona, sithi uphina uNkulunkulu wakho. Ingakho umbhali ethi njengendluzela yomela amanzi emifula, kanjalo umphefumulo wami womele uNkulunkulu. Ngoba abantu bayabuza, uthi lobhalayo uthi inyembe zami seziwukudla ubusuku nemini, ngoba bayangibuza bathi uphi uNkulunkulu wami. Yemntaka baba lapha ekhaya, ngifuna ukusho into eyodwa, ake uphakamisa amehlo akho, ake ubone inkosi. Izimo odlula kuzo asingakwenzi ukuthi ungayiboni inkosi. Can you imagine uma kuthiwa kushonile? Uma kushoniwe yinye kuphela into esemcabangweni nomuntu, ukuthi umuntu oshonileyo uzonqashwa kanjani, ukuthi ngazi kona kuma singcwabisani befakiwe yini. Kuningi mntaka baba lapha ekhaya ungakucabanga uma umuntu eshonile ukuthi inhlelo ezenziwa ziningi kangakanani, kwehluka kwenywa kulungiswa ukuthi iprogram fayihambe kanjani, yini efanele ilungiswe. Kodwa ngithanda lo mprofeti, the prophet uIsaiah, ukuthi noma ishonile inkosi, ngoba ngifuna ukuthi ubheke ukuthi asikho isimo esingakuvimba ukuthi ungayiboni inkosi. Ingakho ethi umbhali yini yasihlukanisa nothando lukaNkulunkulu na, uthi noma ngawukuphakama, noma ngabe ukujula, uthi noma ngabe ukufa, noma ukubandezeka, noma into ezayo, noma ukhambaze, noma into ekhona, noma into esazoba khona, kodwa ngeke ibe namandla okusahlukanisa nothando lukaNkulunkulu olukuKristu Jesu. Yini na evimba ukuba ungayiboni inkosi? Isikhathi esiphila kuso manje, we need the presence of the Lord. Vuka Sioni,
yembatha amandla akho. Buyela endaweni yakho mntaka baba owayishiyayo lokufuna uNkulunkulu. Isikhathi esiphila kuso njengamanje noma kufika ngapha nangapha noma izihlobo zisishiya, phakamisa amehlo akho ibone inkosi. Isikhathi esikuso njengamanje sithi bona inkosi. Ungavinjwa lutho ubungayibona inkosi. Thandazela manje abantu ababuyele kuma-altari, abantu ababuyele kwindawo zabo zokuthandaza. Isikhathi esiphila kuso isikhathi esifuna umuntu owazi the presence of the Lord. Uthi umbhali lo owakhile ekusithekeni koPhezukonke, nowakhile nohlezi emthunzini kaSomandla, uthi uJehova wena uyisiphephelo sami. Hayi bathandekayo, wemlalele ekhaya, ungabi umvakashi wasebukhoneni bikaNkulunkulu. Khona abantu abaya phambi kaNkulunkulu ngoba beyofuna izinto zakhe bengakwazi ukuhlala naye. Sikhuluma ngabantu abayizakhamuzi zasekusithekeni koPhezukonke. Lithi iBhayibheli abantu abayizakhamuzi zasekusithekeni koPhezukonke uma behlelwa izinto bathi wena Jehova uyisiphephelo sami, uyinqaba yami, uNkulunkulu wami engimethembayo. Lithi iBhayibheli abantu abanjalo abayikwehlelwa okubi nesifo asikusondela etendeni labo. Phakamisa amehlo akho mntaka baba. Isikhathi esingena kuso njengamanje sibiza ukuthi bekhona, ngoba lithi iBhayibheli mabekhona uNkulunkulu. Abanye banemlomo abakhuluma bayakhulunyelwa, abanye banamehlo ababoni bayabonelwa, abanye baneenyawo kodwa bakwazi ukuhamba. Kodwa ukhona uNkulunkulu wasezulwini olalela aphendule yonke imikhuleko. Ukufa, ukubandezeka angakuvimbi ekutheni ungayiboni inkosi. uIsaya umprofeti wayibona inkosi. Bethi abantu uthulo thulini wayibona inkosi. Bethi abantu inkosi ifika kabuhlungu yafela ethempelini kaNkulunkulu. Bengavimbi ingane uNkulunkulu eyinkosi uba angafi. Banga understand ukuthi ungena endlini kaNkulunkulu wangena ngendlela eronke. Wathi noma bemkhuza wangafuna ukukhuzwa. Ngoba khona labantu namanje abakhuzwayo benza izinto bangafuna ukukhuzeka. Batshela ukuthi endlini kaNkulunkulu akwenziwa kanje. Bathi usitshela njengobani wena? Abazi ukuthi uNkulunkulu, oh God, uyakwazi ukuthi awisa amakhosi ehlalweni aphakamisa abantukazana. Oh haleluya. Sizothi namhlanje kuseni ngomnyaka wokufa kwenkosi uZiya, uthi umprofeti ngambona uNkulunkulu ehlezi ehlaleni sakhe sobukhosi. Ake sibone, ake silande ipresence of God. Izwe lakithi alidingi lutho manje, lidinga abantu abayibonile inkosi. Uthini uPaul? Uthi ngambona, uthi ngayibona inkosi. Uthi lo nginikeza kona ngakuthatha enkosini. Uthi uPetru, such as I have, I give unto you. Asikwazi ukunikeza abantu into esingenayo. Nikeza abantu into nayo. Uphethene esandleni makhathaba yaba. Ngizothi namhlanje ake sinikeze abantu something. Izwe lakithi dinga abantu abaphethe the presence of the Lord. Izwe lakithi dinga abantu abayibonile inkosi. Ozothi noma isimo simhlungu kangakanani bangakhulumi njengokusho kwesimo, kodwa bakhulume icebo likaNkulunkulu. Ngicela ukuthandaza nawe emlaleli ekhaya, ngoba ngisazi isimo obhekene naso njengamanje. Ukhona abalele ocansini ngingasavukeki, khona abacindezelwa into ezibacindezelayo. Phakamisa amehlo akho. Iqale isi umuntu othemba ebantwini, ubusise umuntu othemba kuJehova nothemba lakhe linguJehova. Isikhathi siyaphela. Phakamisa amehlo akho. Lesi sikhathi nalethuba onikezwe uNkulunkulu, lungisa indaba yakho noJesu. Ungathi ngavinjwa sibanibani ngangayibona inkosi. Hayi ngabe khona into ekuvimbayo empilweni ukuba ungayibona inkosi. Zonke izimo azifike kodwa zikushiye uyibonile inkosi. Ngifuna ukuthandaza nabantu namhlanje ekuseni.
abathi ngicela ukubona inkosi. Ngiyasibona isimo sami engikuso. Ngiyayibona into engibhena njengamanje. Ngiyasibona isilinge engibhena njengamanje. Ngiyayibona inkinga, ngiyabona into ezincindezelayo njengamanje. Ngiyabona ukuthi into azihambi kahle even nawe ifamily yami. Kodwa ngicela ukubona inkosi. I want to pray for you. Nomathi uyagula usekhaya. Ukuphila kukhona egameni lika Jesu. Uma uphakamisa amehlo akho namhlanje, olule isandla sakho namhlanje, uNkulunkulu uzokuthinta kulo mbhedo lelo kuwo, kulo nkinga obhekene nayo. We are coming out. Ngiyakuthembisa namhlanje we are coming out. In the mighty name of Jesus Christ. Let me pray. Time is against me, but I'm telling you, today is your day. Usuku lakho nenkosi. Phakamisa amehlo akho, uwaphakamisele phezulu. Ungavumeli bekhona into ezokuvimba uba ungayiboni inkosi. Wakhala uAbsalom wathi ngisukelene eGeshuri kani angizoyibona inkosi. Ngasuswa eGeshuri ngahlala for 2 years. Ngifuna ukuzobona inkosi. Wakulwela ukuthi ayibone inkosi. Washisa yonke into ukuze adraw iattention yaJowabi ukuze uJowabi ezwe ukuthi ufuna ukubona inkosi. Yonke into emaphambi kwakho shisa yonke into. Khahlela yonke into engakuvimba ukuthi ungayiboni inkosi. Let me pray for you. Kwisimo obhekene njengamanje, kumbhedelele kuwo, kwisifo esempilweni yakho, kwinkinga obhekene nayo. I want to pray right now. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, I speak healing. Be healed. Phila ngegama lika Jesu. Right now in the name of Jesus Christ. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, manje ngiyakhulula kumbhedelele kuwo, ngiyakhulula kuleyo nto obhekene njengamanje. In the mighty name of Jesus Christ. Ibona inkosi ihleli esihlalweni sayo sobukhosi njengamanje ngegama lika Jesu. Ukuhlala kwenkosi esihlalweni sobukhosi kusho ukuthi iphumulile, ayikho into engenzeke uma uyifuna empilweni yakho. Njengamanje receive your healing, njengamanje receive your deliverance ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Noma wawufaka isivili wawuyifake khona, right now receive your miracle in the name of Jesus Christ. Noma wawufuna umsebenzi wawufuna khona la ngabizwa igama lakho, oh wahlala laphela ithemba, njengamanje siyavumbulula la yayilahla khona uma ukuthi yayilahliwe. In the name of Jesus Christ, bizwa ngegama lika Jesu. Receive your healing. Receive your breakthrough. Receive your miracle. In the name of Jesus Christ, the Son of the living God. Be blessed. Amen and amen and amen.